basontekile abantu hey usonteke ngisho lapha eRasta laseBellville lapha ke uPhikizulu lo odume kakhulu ngegama lo Badlane baby boom Badlane baby boom Badlane usontekile wathi kwenye indawo ushisa iphepho kwenye indawo yena abantu baze basonteka abantu ukhona umuntu osontekile balaleli awu madoda yebo msasazi unjani enkosi baba siyaphila ukhuluma lapha nomphini bazo la lemntu besigaxaza anyanisi awu madoda sigaxaza anyanisi madoda ayike xhophuza le kude impela bayasontekile abantu msasazi akuthi abalaleli khona insizwa lapha ke ngemusonto kule ngene njengamanje ke lapha ke kungizo online sikhuluma ke sisingene lapho ohlelweni lodume kakhulu olwaziwa ukuthi ke abasontekile njengamanje ke sifuna ukwazi ukuthi ke njengoba ku2025 ngempela ubuxoki siyaqeda yini noma siyethi aqhubeke bukhandeke ubuxoki ngoba abantu basontekile ngoba baningi abasontekile nje ke uzokhumbula nje nenye insizwa lapha ke enye sontekile uge umfoka engcobo lapha ke kwamaphumulo lapha ke enye insizwa sontekile leyo obugeza kwayo akufani nezingcebo zayo la ibheke khona isontekile ubuka lapha ke imcineka eke lapha nosihluthi udokotela usontekile lo kwaze oqopha umlando ongakaze uzwenzeke emabandleni eke amaNazaretha wabhabhadisa kwenye indawo wasonta kwenye indawo wasonta kwenye indawo wabhabhadisa kwenye indawo waphinde wasonta kwenye indawo wenza into engakaze siyenzeke lapha ke umcineka eke ngasho kudala vele ukuthi hayi khona eke isibonda bondane siyobonda ngisho abakwashemba uqobo manje njengamanje ke omunye umuntu wabantu ke lapha abasontekile eke umcineka loyo ubanike omunye osontekile basontekile msasazi abantu ebaningi lapha nama ngibona lapha umthobisi sithola lapha yakasontekile uqonde noma kumhlophe noma kumnyama noma lo wathuyiswa igoma ngempama yebo awusontekile msakazi ayi ngamqondo la muntu mina noma kubovu noma kublue ayiningi khona noma kumnyama noma kumhlophe angiqonde nganya kwethu lapha ngibonga kakhulu ke lapha umlaleli ngoba uzokhumbula ukuthi emveni kwempama impela wakhe jima lapha kwagqoka ianda eke impela ke blue emveni kwalokho wayifihla namanje ulokho ethi eshemafonini ethi ke mnike nomkhonto ngikwaze eshemafonini kafuni ukuphumela ubala ngoba usontekile awusuka madoda hayi yebo msasazi yebo nkosi yebo akaza ngimbona umuntu osonteke kanjena mina emhlabeni mfowethu hey ubaba G ufundisi ngapha usebheshi ngapha ufundisi ngapha useklapini ngapha amazi umuntu osonteke kanjena yebo usho lo amaphumulo hayi kade awu lolu ubemba hawu mana manini ke nganza kwethu akasontekele lo indlala awuba kwethu ngiyacela ukuthi singangene emaphalishini abantu balalele ayehlisa umoya ayawehla umoya babalengwe ayawehla umoya awehle la umjibo wakhe la ayawehla umoya ade nguthunga nje manje ayawehla umoya ayingeke awehla umoya manje awehla umoya mana basontekile